Wena naso siyahlanya wena ekhaya. Usu-right noma ngane. Qhubeka naye-ke uyeka ukulungisa. Sibe nankinga asikaze sibe nankinga. Ubaba ngani zami lo. Futhi akusahlangene futhi nawe uzohlangana wena. Angiqedile ngawo. Uyangijwayela lo sisilalela la wena sifebe. Ngijwayela la wena. Lalela la wena. Ehamba ufaka amadoda abantu imithi. Ungangibizi ngesifebe. Ithembiseni. Yena baba indoda yakho ukhuluma nendoda yakho. Ngithatha ngathi ngiyamqayezela noma wenza uhlalo Hayi Ngenibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kubona uBlack Fia khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufu Sadla ngamandla ezulu. Disho lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sisela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ikhona lento entsha angase understand kahle ngumuntu athandana naye kodwa ke impendulo zonke sizoyithola kungesikhathi esingakanani kusuka manje. Sobona kunjani? Sawubona sisi njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Umabalo ngihleli naye? Umanzami. Oh alright. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya la kaMashu kasi. Ukhulele khona vele? Yebo. So ke ngicela sivele hlale phezulu kodaba ungichazele kabanzi ukuthi nahlangana kuphi nophesini wakho kwakuyinini and nahlangana kanjani? Okay, mina nophesini wami, uphesini wami gama lakhe uXolani owakaGomede. Okay. Yeah, yena uhlala kaJika Mashu. Okay, sihlangane emsebenzini besebenza eCall Center soba 2 kwabo ukubonana ke saqhuba kanjalo ke. Kumuphi unyaka? Ngo-2018. Okay, sesisi-discuss. Yeah, sesisi-discuss ngoba sesizisaba nengane soba 2. Mngakana mntwana? Umntwana wethu una 5 manje. Uvantombazana? Uyintombazana. Oh, alright, nene ntombi. At least ke nene budget mise nikhulile nizothola inkomo. Manje ke ubekuphethe kanjani ke uXolani kubudlelwano nje beni? SinoXolani besi happy kakhulu, besi happy besingesize sifike ekuthenini sibaningana sothu singajabulile. Nje besisabantu abayenza izinto ndawonye, saphuma ndawonye, nje yonke into sembedeni. Okay, akekho umuntu ongalenza iphutha ke. Kodwa besikwazi ukuhlala phansi sibonisane yonke into ibe right. Oh, okay. Yeah. So ube ulo bhuti nje kuwena ungayikhohle ibhede yakho uthi nini? Njebo. Alright. So ke mhlawumbe ngabe iziphi izinto nje ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona eziphathekayo ke manje kwi relationship yenu? Okay, uXolani uhlawulile ekhaya ingane yakhe. Okay. Ube khona nje ngiyodeda ingane ube khona. Ube nje lo boyfriend olokhe elapho for mina. Ube supportive kakhulu. Ube supportive nje kakhulu ngengiqamba amanga. Utheni ihlala nonke? Besingahlali sonke. Okay. Yeah, sesa mhlawumbe sathi nje fashelana isikhashana cause bezama ukukhulisa ingane then masithe ukuthi ngabuyela ekhaya. Oh, okay. Mhlawumbe ngabe zisakhona ingxoxo ezikhomba ukuthi amalobolo azohlangana ayikhaya aphelelise konke. Beshilo. Okay. Ukuthi isifiso sakhe leso. Oh, okay. Enaso yena isifiso. Alright. Kulungile. So yini le ungasa understand kahle ke muva nje ngaye? Why sihleli lo sofa lo namhlanje? Sisi kunzima nje udlala ngawe. Kunzima kakhulu. So manje inkinga nje ise bedeni. Kunzima kunelanga la sinoXolani manje mase sizama ukulala izinto ayisenzeki ngendlela. Mhlawumbe ngabe into eqaleni nini yona le ukuthi kungabe kusahamba kahle hle. Senginesikhashana nje yenzeka. Bekwenzakalani? Mhlawumbe bengasakuthinti noma mawukhona uvakashile mhlawumbe nje akayeli nangalapho ekuthenini ijabulise noba u2 noma mhlawumbe kwenzakalani? Okay. Kona ukuzama ukujabulisa siyazama. Kodwa nje akusenzeki kona ukuthi size sifike nje mhlawumbe kuvutha indaba. Ngoba manje kulezi insuku sevale abe nenkinga. Xolani uthi mengabe sizama ukulala avele goqelwe isisu. Uyambona use toilet mawukuthi sizamile ukuqhubeka ngenkani. Vele nje ngibone ezonakalise lembedeni. Yo. Kunzima shame afuna ungasho. Engeve egula kuvele kusukume nje isisu nje immediately ngiyaqala and then yena isisu siyamphuthumise toilet. Angifuni nje uqamba amanga. Eqaleni ngiqala ngathatha ngokuthi mhlambe ngoba phela ngoba uyaphuza mhlambe uyenzeka lento mengabe ephuzile. Kwaya noma engaphuzanga kuyaqhubeka lento lena. Silokhu ivama. Silokhu ivama nje naye ke usenokungathandi nje ukusondela eduze wami ke manje.
ucansi nje esesingasathandi nje ukuthi size sifike lapho kuyona. Mhlambe uke angena mhlambe inkundleni zokuxhumana wabheka indlela thizeni ukuthi mhlambe ngabe idalwa yini leyo nto, because khona igroup enkulu ku Facebook la kuthiwa igumbi labantu besifazane khona. Angikhona ukuyi-advertise, ngi-advertise but izinto ey'ningi zikejwayele ukutholakala lapho uma sithi uyabuza ukuthi hayibo bafazi mekukhona into enje phezu kwento enje kusuke idalwa yini. Mhlawumbe ngabe uke wazama ukulandelela ubheke Angikho-ke mkhulu kalapho kwama-social networks. Angifuni uqamba amanga, angifollowish nalelo gumbi. Kodwa ngeke ngazama ukukhuluma nabantu abasondele nami, abangani bami. Bangitshela ukuthi nganzama mhlawumbe kube isichitho something. Ngiyabonga nganaka, ngisena umuntu onakayo. Kodwa inkinga yami ukuthi ngithenge linye ilanga ngisendlini yakhe ngithi ngiyamklinela cause umuntu ongathandi vethu uyawazi namadoda kanjani. And then uthe ucleaner endlini yakhe kwenzakalani? Okay, ngithe mengikline endlini yakhe ngafica phela yabo ngiyasprinkleina ngaphansi kombhede nje kwakumboziwe ngento engathi isidwejana because umbhede akhule ekhoneni. Then emva lapho ngiyafica into esayibhodlela nje ele mayonnaise esikhishiwe lento emayonnaise phakathi khona isithombe sakhe nesithombe sentombazane. Kufakwe nesiqephuzana nje sento esimnyama so phakathi uvaliwe. So ngahamba ngitshela umngane wami-ke washo ukuthi ongenze ukuthi mhlawumbe lento eyenzakalayo ibangwe lento le. So ngiyasola ukuthi shuthi mhlawumbe uyangijolela. Okay, lesi isithombe lesi sa girl uyamazi? Angimazi. Ngoba uqala ukumbona. Ngangiqala umbona, mangibona sona isithombe. Mhlawumbe ngabe uke wambuza ubhuxelana ukuthi nayi into engiyitholile phansi kombhede wakho sithini isitori sala noma wathula nje washaya ngazi ukuthi awubonanga lutho? Ngathula ngashaya ngathi angibonanga. Nganginqena ukumbuza because ngiyamazi ukuthi umuntu onjani. Then ke ngasingesendela kwi-Black Life ukuthi ngicela bengibhekele le ntombazane khona ngizokwazi mhlawumbe ukukhuluma nayo mayisila eduze wami mhlawumbe izokwazi ukungitshela ukuthi yini inkinga yayo yena nami engichazela ukuthi ifunani kumuntu wami. Umhlaba mncane kakhulu. So leso sithombe ngiyakhumbula kade umphathe echaza ukuthi usireceiveile kuma-emails wakhe. So bake bambheka baze bamthola usisi. Ukhona njengamanje la studio. So angazi noma wena ukulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokhulumisana naye bosinobuso. Ngingajabula. Okay, asilandelene mnumzane. Siphinde sinamukele babukele lapha emakhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi sizokwazi ukuthi sithole impendulo zonke esizidingayo. So ke asike sizwe ukuthi ngabe iqiniso lizophuma noma cha. Sawubona kunjani? Yebo sawubona sisinjani? Ngiyaphila nami. Mabole hle naye. Umamkhizi. Oh, alright. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngiphuma eNanda. Mama eNanda? Elokhuzana. Yebo elokhuzana. Okay, usisi uyamazi? Cha ngiyaqala umbona usisi. Oh, alright. So njengoba sicelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo ingoba usisi ungibhalelile and kuningi kakhulu. Ngicela umnikeze isikhathi sakho nesineke umlaleli ukuthi kahle kahle kubizeleni la. Nakenga sisi. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Okay. Uyamazi uXolani? Ngiyamazi uXolani umuntu wami. uXolani umuntu wami. Baba enganyama. So ke njoba ngikubize la ngifuna ukwazi ukuthi ufunani kuyena. Ngifuna ngingena kanjani because uXolani wangitshela mina ukuthi benoma kangani yakhe ayisekho into ebesahlanganisayo. Wena uyakholwa lokho? Ngiyakholwa. Akukho nje okubonayo ekutshengisayo ukuthi uXolani usakhona umuntu athandana naye. Akukho angiboni lutho because sengisho ukuthi menihleli nje noba u2 hlezi nje yenza izinto izibona engathi uwena wedwa kuyena. Ngazi ukuthi mina ngedwa nje Nkosi yami sisi. Ngoba nje sinoXolani saze saba ukuthi siba nebusiness so2. Lelo business lami naye kuphela. Akekho omunye umuntu osiphazamisayo and futhi naye washo ukuthi imina naye kuphela. Lutho ke sisi. Uma wengane yakho usakhona uyohleze inune engafi. Inune engafi. Yebo nje angiyindawo. Nanokuthi ngicela ukubuza ukuthi nje ngike ngathola isithombe sifakwe kwinto emayonnaise. Kukhona isithombe sakho ngoba indlela engikuthole ngayo mina wena ngike ngathumela isithombe sakho la ekhaya ukuthi bengibhekele wena ngoba angikazi ngikubone vele yabo ngase ngaba nenzolo kuleso sithombe leso bekuhlangene nesithombe saXolani kanye nesiqhebezane esimnyama
and uXolani mina naye asakwazi manje ukulala. Mesizama ukulala kuba khona into eyenzakalayo kena. Engicabanga ukuthi wena unolwazi lwayo ngoba wena ovela wayenza le nto leya. Nginalo vele ulazi layo sisi. Ngoba mina noXolani nje ngangitshelile ukuthi sinebusiness mina naye. Sahamba thina saya endaweni yethu ukuthi siyoqinisa ibhizinisi lethu ungabi khona ezosiphazamisa. Mina ngase ngabuyela ngedwa ngoba ngane umuntu wami sivumelene ukuthi mina naye vele singumuntu oyedwa. Ngabuyela ngedwa ngafike ngacela inyanga ukuthi ayenze ukuthi okwenzakalayo ofikayo nje phakathi kwami noXolani noma uXolani mangaba kwenzeka umuntu efika benza lonto wayenza kube khona something eyenzalayo ke. Wacabanga lento oyenza? Ngayicabanga kahle. Ngayicabanga. Uyathemba wena amadoda uyathemba kudlula yonke into wena. Ngiyamthemba. Lalela uXolani noma wengane okokuqala. Wena nje angikwazi noma una ubaba engane yakho noma wenzalana nempilo yakho wena nje uma uhleli ucabanga ukuthi uzokwenza njani ngengane yakho ucabanga ukuthi ngizobe sibonana naphi mesibonana sikhuluma indaba yengane. Lalela ke sisi. Ayikho into engizolalela. uXolani mina wangitshela yabo lento wayenza ukuba selfish wena wenza amasimba wena. Ayikho into selfish ngayenza. Uya understand ukuthi kwenzakalani mina mengilala noXolani ungayijabulela wena thiwa leyo nto ibiyenzeka kuwena. Ungayijabulela na uma ngabe uzohlangana uzohlangana yazi ukuthini inkinga yakho ukuthi wena awukwazi uhlangana nontanga bakhe inkinga yakhe leyo cha cause uma sekuthiwa mina ngiyasukumela manje nami ngiyoyibuyiselela kuwena uwenzeka okumore than lokho okwenzeka kumina noXolani futhi ubonge ukuthi akukho osakwenzalile kumina usabhizi nendoda yakho njengamanje lalela mina lalela ukube wafuna ukusula ukuthi usubile qala ungakwazi ubhalele ngisho nalo hlelo lalela yazi ngobani ngingayenzi mina lento oyenzayo ngoba ngishibhile njengawe angiyayithemba mina yes imake ube uyayithemba uXolani ukushiyela lalela uba uthongishini yabo kuthiwa wena awudalanga lesimo senze ukube wena udalanga lesimo senzakalayo uma ngabe thina sifuna ukuba ndawonye ngabe uXolani usakhona mina yindaba pho esabuye esafuna ukuzama ukulala nami uma ngabe ukuthi ke okay useshibhile ngishibhile mina ushibhile vele ngishibhile mina umina ushibhile ngishibhile mina ingakhomela indoda yami engabilala nami eBosha hayi Boshe mina akaze mina ngisho ukuthi wena ngoba ucabanga ukuthi uXolani ke ngoba esithandana nawe phela lapha business partner Masimba wangu business partner Amasimba sine business wena ngidila nawe wena angizodila nawe sabise ngiyafile sisilalela uXolani dila namanje ngaza ivume leyo dila namanje wena uyenza leyo nto leyo singamfonela manje uBheki akafonela singamfonela manje uXolani futhi angafika akafonelwe akafike ukuthi uzone ngawuthanda noXolani afike sina 2 years 2 years and bona banangane na 5 years ngiyacela simfoneleni sizwe ngayo ukuthi sithini story sakhe kwenzakalani ngiyacela sinisifonise Hello. Sabona kunjani? Yebo kanjani? Ngiyaphila. UXolani la ngikhuluma naye? Yebo uXolani yebo. Alright, wena ke ukhuluma noStufuza la ngamandla eZulu from Black Life TV. Black Life TV. Yes. Kunothize ke ngifisa ukuthi ngikhulume nawe ngakho ngiyazi ukuthi mhlawumbe umatasa la khona kodwa ngeke ngizingithathe ithuba elide kakhulu nawe. Sikulalela uhlelo elithi umfunani umuntu wami and ngine guest la engibhalelile ithe iwunontokozo wakanzama uyamazi unontokozo wakanzama uyamazi yebo ubaby mama wami oh okay kulungile uthi khona into entsha ke engayi-understand ngawe muva nje so ngicela ukucheck ukuthi ingabe uyamazi uYandisa Mkhize uYandisa Mkhize yebo ngiyamazi indaba umazi kanjani uyini nawe business partner nje yazi akukho ukuthenda sikuhlanganisile mina naye business akukho kunye ungemumva nje nikuhlanganisile oh okay ngiyacela ukuthi ngikunikeze ifoni ukhulume nayo uNontokozo okay ngicela uphendule nje imibuzo nje angasakubuze yona okay Xolani njani
Yeah, Nontokozo. Ya. Nginoyandisa la. Uyamaza ngithi? Yeah, unoyandisa yeah. Ya, okay ke bengikhuluma noyandisa la. Uthi uyandisa uthandana nawe. Uthi nje mina nawe emaxolana ungilalele kuqala. Uthi uyandisa wena umtshela ukuthi usathandani nami. Asathandani mina nawe. Mina nama business partner niyathandana nje kuningi umfundisa nemithi. Wena uthini ke manje uthi wena uyilutho noyandisa. Shuthi ubani isilima lapha kwethu sobathathu. Ulalela mama uyahlanya lo yazi. Mina ukusihlangisene naye ukusebenza nje business. Akukho ukuthini. Okay. Ngicela umtshela ukuthi ayiyeke lo msana wenzayo lapha. Ngiyahlanya mina xolani. Letha la phone sis. Yazwe? Letha la phone sis. Letha la iPhone. Letha la iPhone. Lalela ungakhuluma lapha. Letha la iPhone sis. Ungakhuluma lapha uyamuzwa uyakhuluma nawe. Wexolani. Ngitshela umuntu ukuthi ayeke ungimoshele izinto. Lalela webhuti. Cela letha la iPhone bhuti ngifuna ukuzwa kahle nje le phone. Hayi hlisa umoya. Wexolani. Uyamuzwa ukuthi utheni xolani kwena? Xolani uzange usho kumina ukuthi awusathandani noma ngani wakho? Ikuphi inkinga yakho impela ikuphi inkinga yakho? Cha, xolani mina ngitshela kodwa wathini kumina? Siliqala leli business mina nawe wathini wena kumina? Ibhizinisi esilenzayo esihlangene nalutho yini ufuna ukumoshela izinto zami nomama wengane zami. Awukazi usho yini ukuthi angisathandani noma ngani yakho? Yandisa ngicela ukuthi uhlwaye nami phansi le nonsense oyenza lapho. Angazi yini futhi yini enhlanganisile lapho. Anganilo uyiloma wena ngane yakho itshela ukuthi iyaqina yena angani nekhanda eliqinile. Umtshele ukuthi umenzeni. Umtshele. Lalela ke wexolani lalela ke mina angisahlangene ukuthi senibele noma ngane yakho nanzani angihlangene mina ibhizinisi akunankinga ibhizinisi ngingaliqhuba mina ngingedwa. Ngingaliqhuba ngingedwa ibhizinisi ukuthi wenzakalani kuwena ningangifaki noma mina ngikwenze ini yabona ke leya nyanga lesa sihambe kuyona nawe ngabuyela ke mina ngedwa ngayenza into engayenza angisahlangani nawe wena ozobona ukuthi uzowenza kanjani wena ozobona wena okwenza angisahlangani mina angisahlangani wena usubona ukuthi uma ngane yakho usu-right manje usu-right wena noma ngane yakho nase siyahlanya wena ekhaya usu-right wena noma ngane yakho qhubeka naye ke uyena ukulungisa sibe nankinga wena uzobakisela asikaze sibe nankinga uba bengani zami lo futhi angisahlangene futhi nawe uzohlangana wena angiqedile ngawo uyangijwayela lo sisilalela la wena sifebe ngijwayela la wena lalela la wena uhamba ufaka amadoda abantu imithi ungangibizi ngesifebe ithembiseni yena baba indoda yakho ukhuluma nendoda yakho ngithatha ngabe ngiyamqayezela nokwenza ukusala sisi yaziqondi thini uyazi ibhizinisi umloyele lo uzamtshela i-call center wena i-call center phela lalela la akusho lutho lokho ukusebenza uyahlanya usala ingakho umthafundisa ubani Ngiyacela ukubuza ukuthi uzoqhubeka kanjani usafuna ukuthanda naye? Shame ntombazana. Awuyindawo xolani. Mina haya ngiyindawo baba enganyama. Uyaqhubeka ukuthanda naye? Ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Ngifuna ukudelisa lesifebe esitshela ukuthi sisile. What about impilo yabo sekamereni uzomqaqa uxolani ukuthi abe right? Hayi kusazosuka kumina ngisazocabanga. Ucabanga? Awuhlangene wena. Awuhlangene. Ukuze ngenze leyo nto awazi ukuthi angiyenzelana, awazi ukuthi xolani wathini kumina ngawe. Ngizwile ukuthi ngayenza into engiyenzile. Umzwile ukuthi uthenga ubuso bakho. Uthenga ubuso bakho. Uthenga ubuso bami. Uze ufike noma uxolani uthenga ubuso bami. Muphi iphome efike na? Muphi? Unganaki ukuthi kodwa ukusalayo. Muphi? Sobona ntombazana. Akuyona indoda yakho leya le kwazi ukuthi indoda yethu. Indoda yethu iyohlezi yeseshela ngokuthi wena uyibambe ngalento oyibambe ngayo manje. Ngibambe. Uyibambe ngalo oyibambe yena. Ngingafundisa yena imithi. Akasho ngokodwa ukuthi menze lento menzayo. Usho njalo? Usho njalo na? Girl. Usho njalo ngiyangijwayela lalela njalo na usho njalo uzophola girl wena uzophola udedela igazi indoda
Aphi into wawuyazi indoda. Wena ngijwayela. Indoda iyashare. Awushayiwe wena. Iyashare indoda. Awushayiwe. Manje Ushera kanjani ngalamasebenzana? ubona ukuthi uzoshaya wena. Ushera kanjani? Ubona ukuthi uzoshaya Ushera wena. kanjani? Ukushera lokho kwenzayo. Lalela ntombazana, ungenaphi ke Ufundisa wena. amasimo. Lalela sisi. Nimangele ukuthi uyaqhubeka nobaba umntwana wakho and awucacisi. Ngithe ngisazocabanga. Ucabangani? Ucabangani? Ngicabanga Ucabanga ukuthi uqhubeka usimoshe. Ngicabanga ukuthi ngiyamqaqa yile ndawo. Kodwa mawusuwehlisela umoya uzokwazi ukumqaqa uxola ngathi abe right aphinde abe akwazi ukulala nomama umntwana wakhe. Ngingangamqaqa. Awufuni. Angifuni nje sisi. Mbuke lapha ekhaya. Ngiyacela usivele sigoqe la ngesimanga sokuthi akukho la siphelelisa khona njengamanje but ke upart 2 uzoza kungikudala because ngiyadinga ukuthi nazo sikwagcina kwenzekeni wagcina emaqaqela uxolani noma mhlawumbe uxolani wahamba wazifunela usizo lwakhe eceleni asazi kodwa ke lokho sizokuthola ku part 2 ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.